Ngihleli la ngasesitezi yabo. Kukhona intwana engibuka kabi yabo. Shuthi uma ngibuka kabi leyo ntwana leyo, angazi noma ngiyokoleta imali yayo. Le ntwana kuthiwa ubani? Ubaya, ubaya. Oh, ubaya, ubaya ngiyamkhumbula ubaya. Usakhumbula yini nge-Valentine sidlala amakhadi? Ubaya waboleka umyeni 150 nje. 150? Ah, ngiyakala indaba yemali yakhe, ngisazomunikeza. Mfethu, uyamazi mfethu? Oh. Umthunzi, umthunzi. Oh, ufuna ukudida. Lo mjidi oqashukelayo. Yabo lo mjidi ucasha amabhesi. Kodwa uma ungamthinta, uhlangene uphathi bana. Angazi, ubona uNkulunkulu yasemhlabeni. Njengoba ngifuna umzama nje mina, ngifuna umzama kanjena. Ufuna ukuzama lo mjidi? Ya. Thola isibhaxu lapho ungamzami lo mjida ngeke mfethu. Lo mjida loya ukushaya ngathi umuntu omdala. Kodwa siyeke le ndaba futhi ngibeke nje phambi sekuhlule. Didi. Didi ngizibelana. Didi. Athi ngimkhumbuze ukuthi ngubani. Manje ngimlungise ngoba nabantu bazisuke ngigcwele. Hhayi. Ngikwazi ukuxhashazwa iy'ngane mina. Lezi ncamncamu lezi. Tell you something, something. Ifa. Ifa wena. Wena ifa. Chief, follow me. Usalani wena? Manje uqole uqonda umuntu noma kwenzenjani? Chief. Bafe. Qala. Qala. Follow me. Move. Qala. Qala. Azabaqeda bonke laba bangazi ngudla abantu mina. Ngudla abantu mina. Uma ngiqeda ngabantu bayi-one. Nina ningazi ukuthi niyobazi. Nina nina ningazi. Okay. Ufika kanjani ke wena? Wena umdidi wakho. Hey. Didi wami. Tshelile ngathi asabuza. Sefika seyokhaya. Dlala ngathi knockout. Ngishayele azi ngikela ngenze ngishayele. Ngile yo. Ayi kodwa leyo awukuthi kanjani sasokuyena. Yazi wona wonke lo. Wona wonke. Uwena ongiphathe ngedidi. Ngabe ngiyasakaza nje manje. Ngazi kunzima.